Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu yena sithanda isithembu. We guys, nayikhumbula episode mayini la wathi phambi kwekhamera ukhona i-acting ekhona khona izinto ezenziwa phambi kwekhamera. Cha, ngithe ngicaphuna kumayini. Mina ngithi-ke ngicela nibuke nasi isenzo sokuthi uVuyo uthe naye ingubo naliduku lakhona nawe umhlonipho ngabe umhlonipho yena lokhuya kodwa kusho ukuthi Mrs. Bani hayibo kwaphithizela social media kwaphithizela sicisho sangalala we guys yosobe usiphithizela-ke ney'nkulumo ziyangena-ke nasi-ke simile ngapha siwo-anti sithi hayi kahleni bake sisacela ukujabula kuphela okwamanje sisacela ukubhiyoza siyeza lapho kwiy'nkulumo ezakhayo okwamanje siyabhiyoza. Angithi uVuyo kuthe zonke iy'ndawo social media ama-video in le ekhaya ekhaya elikhulu ngathi awu-2 amakhaya elikhulu KZN niyalazi lokuqala niyalazi lesibili so sike ezansi le eMzumbe hawu kuThando neSithembu ekhaya baphumile nabo namakhamera ngiyaqondana guys ngiyaqondana nginibalela ukuthi oba nabaphumile namakhamera noma asiyekeni bengicela ukuthi siyeke leyo ndawo ukuthi kuphume bani namakhamera kodwa bakhona abaphumile kuThando neSithembu emndenini basikhumbuza hey mina-ke ngicela ukuthi nime kancane injabulo sengisho into eningi sesiphumile-ke kwabaphumile namakhamera kuThando neSithembu umndeni nangu-ke uMakhumalo kaSibindi naye uthi uVuyo uyamthanda guys ena-ke eyamakhumalo kaSibindi ngicela siyikhulume kahle ngithe ngithola isithombe sodwa qhwa saSibindi noMakhumalo kungathi babe semcimbini owodwa bashutha akukho la athi khona love noma into eqonda ukuthi umahlekisana naye. So angazi ukuthi-ke nina-ke nayibhebhethekisa indaba kodwa uMakhumalo uthi-ke halala Vuyo uMakhumalo lo kaSibindi intatheli wanyakazisa bonke abantu uVuyo wazanyakazisa social media saze guys yabo le phathi yokuthi cha le phathi ngiyaxolisa ngoba iyangihlekisa mina le phathi yokuthi indoda engenamnikazi from indoda engenamnikazi wagijima wayophakamisa ingane wakhumbula ukuthi ubaba wengane waqondisa izinto uVuyo nanokuthi ubeseyitshele kakhulu ngentshelo wegazi benimbona beseyitshele kakhulu echaza-ke indaba ukuthi ulobethu isidima sakhe nasi isidima isidima nibone indaba yesidima ukuthi njani ikhona yona hawu usungalobu kwama-SMS ku-WhatsApp kwama-call kuhleka yanda iminyaka kodwa kwande igemegeme kuno-action wafika komunye ubhuti wathi u-action uthi u-action yini njengamanje sifuna ama-suitcase sifuna izinto right zokupheka ngoba akahambe yojoyina i-group yonara Smith uVuyo le ko-London and kuzoba lula kanjani esevele senale support ekhona lama-followers lama-fans akhona kodwa-ke guys phela nihloniphe ningayilahli inhlonipho ngiyabona ukuthi injabulo iphezulu kuzoba lula ne-TV show futhi engayenza-ke we guys yazi i-TV show benze njani eze uChef simbone lo owasezansi ekhaya le ezansi eyongqongqo zakhe sebemnika i-routine ukuthi-ke wenze njani ngey'ngane phela manje ama-instructions usezowathatha kulo lobolile usuke wawabalekela yena lawo malungelo manje le co-parenting ezokwenzeka kufanele ezwe ngolo wenkomo nering lo ofaka imbali zivele ngapha nangapha ukuthi-ke lalela-ke ndoda uzobathatha usuku cela bebuye kusasa
Angivumeleli ngibe toxic. Ngithe next week ngizoqala ngibe yilo anti enimjwayele. Okwamanje ngivumeleni ninganqabi, ngiyacela. Nisho ukuthi sebezomnika i-list yokuthi sicela ukuthi ukuthi ithuba unikiwe. Hawu, bamnikezile ithuba Nkosi yami. Bamnikile ithuba. uVuyo waze wenza izinto abanye abayi-criticize bethi cha lokhu akusangeni kwi-culture. Enikwe ithuba lokuthi yenze njani, qondisa iy'ndlela zakho. Yena wathi-ke shuthi uyangicontrol-a. Hawu, kanti khona oncikile wegazi khonto yakhe asho umfundisi. Bengisengigodle ukuthi imiphi leminyaka edlulile ekhuluma ngendaba yokushada ukuthi ungatatazeli wayekhuluma namantombazane-ke. Eyi, ngizoyona le video. Umfundisi wayekhuluma ngomshado ukuthi ungatatazeli ngoba uma utatazela uzosuke ungena emshadweni kanti ungena nenkinga. Uyacabanga sekuwuwe ethwele yonke into, uwe wenza iy'nqumo ngoba lo osuke wamthemba ukuthi uzoba ubaba wekhaya uthembe nje umuntu osayidlalelayo ophethwe ubungane. Wayichaza umfundisi ngisho nenzela ividiyo yasho umfundisi ngomshado kodwa wayekhuluma namantombazane. Ngangam-understand-a ngalesa sikhathi. Manje sengiyi-understand into awayisho ukuthi ungasheshi ubuke ukuthi iphakethe lithini nezinye izinto zitadishe kakhulu. Ngoba manje uzosuke uye laphayana ume phambi komfundisi uvuma ukuthi I do. Uyafika ekhaya inkinga yodwa. Sekuwuwe obamba ikhaya. Yabona? Ngathi mina umfundisi uthini kahle. Yena indlela wasokwayibeka ngayo-ke kithi ngaleso sikhathi siyingane yayingazwakali kahle hle. Manje sesiwo-anti sengiyabona ukuthi umfundisi wayethini. Ngoba uzosuke uthatha inkinga. Yabo, uhlale nenkinga. Uhlale nenkinga usuhlonipha futhi nezethembiso ozenzile ngoba nina bodade indaba yenu. Hayibo, angisazi sengifike kanjani la injabulo enginayo. Mina ngithe asibhiyozeni kodwa inhlonipho singayilahli. Ngiyabonga-ke ngethuba guys. Bye.